ngizosuke ngiconfuse abefundisi umuzwe ethi umuntu mina I am spiritually anointed. Xa uthi mfundisi ufunani kwa spirit ngoba wena awusebenzi ngespirit, usebenza ngesoul. NeBhayibheli likubeka ngokucaca ukuthi you don't win spirit but you win soul for God. How come wena uba spiritually anointed? How come wena kuba ne-spiritual realm? Ngoba lesi spiritual realm esibizwa befundisi kakhulu mabethandaza bethi kwa spiritually kwenzeka into ethile, ikhona la kukhona khona amathongo ethu, yikho la nathi esibelonga. Ufunani lapho ngoba phela wena usebenza ngespirit, kodwa ke angikho lapho ngoba umuntu uhlukanisuke kathathu. Umuntu uyi-carnal man, uyinyama, uyi-physical, ebese phinde abe i-spirit okubuyena lobo, aphinde abe i-soul okuba ukuphila kwakhe. Ngathini na wena mawuphila umkhulu wakhe akakwazi ukuthi kade shona nje bese yabuya kuwena, no. Uzothatha isikhathi lento uyongena esengena esizukulaleni sakho ngoba isikhathi indlela esihamba ngayo ngale yanangala asifani. Lento ukuthi uma efika enyangeni nje kuthiwa hayi wena unedlozi, kanti lento yokuthi unedlozi ayisho ukuthi ijabule noma ayisho ukuthi umnandi empilweni yakho noma ayisho ukuthi kusazi, ichaza ukuthi currently kusanomoya kuwe odlozomelayo noma olwayo. Sikubingelele ke mbukeli wensika yesizwe TV1. Lokhulumayo sawuyena umkhulu uMadumezweni, umfana kaGedezile somkhehlekhehle. Sipoke esikhehlezela amathamba, sipoke esikhehlezela imali benonje kanjikanye. Usipoke saseJericho mabele embedlembedla mise kwaJongosi. Cha ke namhlanje ngizile ngoba manje ngithola imibuzo kule nkulumo yami yaphambilini ekhuluma ngemoya. Manje ke abantu badidekile kakhulu base bengibuza bengibhalela ukuthi kanti mkhulu yini ngoba manje ukhuluma ngedlozi la, kodwa manje futhi uyakubalekela lokuthi idlozi, uyakubalekela ukuthi lokuthi umoya. Kungani na? Abanye ke bakhulumile badideka, abanye futhi bakuzwile, kwasho ukuthi abanye ke Nkosi yami ngikhulume ngase nginyathela kabuhlungu, kodwa ke siyoxolisa. So namhlanje ke mbukeli wensika yesizwe TV ngizochaza kabanzi ke manje ngokujula ke manje ngokwemoya ukuthi umoya kahle kahle udaleka kanjani, ukhandeka kanjani, kusukaphi lento yemoya kuze kube nemoya eyahlukahlukene kangaka nje. Kodwa manje yonke ke lento le yemoya iqala kumuntu ngoba umuntu uhlukanisuke kathathu. Umuntu uyi-carnal man, uyinyama, uyi-physical, ebese phinde abe i-spirit okubuyena lobo, aphinde abe i-soul okuba ukuphila kwakhe. Inyama ke onkulunkulu bayo liyasho neBhayibheli, noma ngingafuni ukugxila kakhulu ngokweBhayibheli ngoba nako mhlambe ngelinye ilanga sophinde sichaze yalo. Liyasho iBhayibheli ukuthi abazali bakho bawonkulunkulu bakho basemhlabeni. Lokho kuchaza ukuthini? Umzali uyena okukhanda ke manje ngokwenyama, ngokwe-physical. Ebese kuthi ke manje idlozi noma ke angeke ngikhiphe le dlozi, ake ngithi idalwa bese ihlangana bese zikhanda ke manje lento ekuthiwa ispirit, ubuwena uqobo lwakho. Ebese kuthi uNkulunkulu himself noma ke ngithi umveli nqangi noma umveli qali, yena ukhanda lento ekuthiwa isoul okuwukuphila komuntu. Lento ke i-confusion kakhulu ezinyangeni, i-confusion futhi kakhulu kubefundisi ngoba lento iyaphambana kanti ayiphambani, iyahambisana. Kuukuthi ke manje ufuna umuntu azazi ukuthi yena usebenza ngani ngoba thina inyanga kakhulukazi sisebenza ngespirit somuntu, bese kuthi abefundisi noma inkolo isebenza ngesoul, ngokuphila komuntu, lokuyena ke kuvela kuNkulunkulu. Noma ke ngingekho lapho
umoya kahle kahle uhlukahlukene kaningi, kodwa ukuqaleka nje komoya noma ukudaleka komoya, umuntu uma eshona noma endela kwamathonga, inyama iya emhlabathini ngobani yakhiwe ngomhlabathi, ebese kuthi umoya noma ngithi ispirit siya kubanikazi baso okuwumkhulu, ebese kuthi ukuphila noma isoul nayo futhi iya kumnikazi wayo. Ukuthi ke okwamanje ngabikho kwinyama, ngabikho futhi kuyisoul, ngisakwispirit ngoba into engisachaza ngayo kwamanje ispirit. Ispirit ke umuntu mayishona ubeke esendela kwamathonga eye kumkhulu wakhe, bese ke eyahlulelwa ngokuphila kwakhe ukuthi wena ukhona ongakwenzanga kahle kahle, khona ongakwenzanga kanje, bese umuntu eseva leyo nto leyo punishment okuyiyona ayinikwa womkhulu bakhe ukuthi wena ke ngoba wenza u1 no2 no3, ngoba uhambanga kahle lapha nalapha, sizokunika ke kanje ukuthi useve iphani. Lapho ke awukablona idlozi, awukabuwona umoya, usayi spirit nje, usakubanikazi bakho okuyibona abakuphethe okuzidalwa zakho. Sikunikeke leyo punishment, uyiseve leyo punishment for lesi sikhathi. Umuze omunye umuntu ethi ngiphupha ugogo, umuze umuntu ethi ngiphupha umkhulu. Kahle kahle thina uma singenwa, asingenwa wogogo, asingenwa futhi umkhulu, ngoba labo bantu labo ke basuke basaseva ilokhuza ipunishment kulokhuza kuma spirit okuyibona nabo ababaphethe. Ngathini na wena mawuphila umkhulu wakhe akakwazi ukuthi kade eshona nje bese yabuya kuwena, no. Uzothatha isikhathi lento uyongena esengena esisukulaleni sakho, ngoba isikhathi indlela esihamba ngayo ngale yanangala asifani. Manje ke lo muntu uthi uma seyiseve kahle le punishment bese bethi ke bemnika ithuba, bethi ke ngoba usuyisevile sesikunika ithuba ke lama lokuthi ubuyele emhlabeni uyolungisa ke manje lokho ongakwenzanga kahle. Lo muntu ke ubese eqoka, angithi kusayi spirit leso sikhuluma ngayo, sikhuluma ngomuntu ongasekho. Asikangeni espiritini ukuthi unomoya wenkosazana ngoba eminye imoya nayo leyo abantu futhi abangayi-understand. Sala kwispirit somuntu ukuthi kahle kahle kudaleka kanjani. Lo muntu uma ebuya ke emhlabeni ubuya lo muntu useyidlozi, useza ke manje ngokudlozomela, ngobani akasakwazi ukucommunicate nomuntu ophilayo. Kunaloko yena wenza ini izenzo, it either wenza impilo yomuntu ukuthi ibe inkinga ngoba uyadlozomela, shuthi lo muntu uyalwa ngobani umoya ongahlambulukile, usuke safuna ukugcinelwa izinto. Uzokhetha ke lowo muntu azodlozomela kuyena. Uma ifika kuloyo muntu either wenza impilo, kodwa nje uzokwenza impilo yakhe ibe nzima ngangokuthi lo muntu ufuna azabone ukuthi hayi man ikhona into engiphethe, bese ke naye eseyalandelela sethola ukuthi no wena azimani unomuntu ohleli kuwena kanje ofuna ukuthi umenzele izinto zakhe. Uthola ukuthi lo muntu mhlambe bekufanele abe usomabhizinisi, asikangeni ebunyangeni, asikangeni ekubeni isangoma, akutheni lo muntu ufuna cha umuntu onormal lo, akusona isangoma or akuyona umuntu oshone ngoba enomoya wokungoma wangawunakekela, cha umuntu. Lo muntu mhlambe ube nebusiness, bekufanele noma ake sithi kwakufanele alokhuze aqale ibusiness empilweni yakhe, wangayenza leyo nto leyo kanti kwakuyisona siphiwo ayibekelwe sona. Lo muntu ke mayifika kuwena uzobeke esekufuna ukuthi wena umenzele amasiko akhe, awumthwaseli lo muntu ngobani akuyena lo ophethe lezi zinto zokunyanga noma ophethe ikhwama noma ophethe indlondlo zobungoma, cha. Lo muntu ke uzothi mawusumenzele ama ritual ebese kupha isipho. Ukabili ukuthi ukupha sipho, kodwa isipho azokupha sona yilesi naye okwakumele asiphile. Uma ukuthi uwakufana bene business, lo muntu uzokupha leso sipho anaso. Kuyadependa ukuthi uma enyanga ke noma ayulokhuza ayo isangoma usezokupha ke manje ubungoma hambe ukuthwasisa. Uma enyanga usezofika kuwe ke manje ngamaphupho, ngoba
inyanga isebenza ngenyanga, meaning usebenza ngethonga kakhulu ngoba lo muntu lona kufanele alale ngokwenyanga bese ethongeni bese bemkhombisa lokho kufanele bemkhombise bona. Manje ke umuntu kanjalo ke sisakhuluma ngani la? Sisakhuluma ngespirit somuntu ngoba kusawumoya nawo lo. Kodwa manje asifuna ukufaka kakhulu edlozini ngoba uma sikhuluma ngedlozi sisuke sikhuluma ngomoya ongcolile. Shuthi manje thina sipreach kakhulu umoya ongcolile ngoba abantu ave beyithanda into ukuthi uma efika enyangeni nje kuthiwa hayi wena unedlozi. Kanti lento yokuthi unedlozi ayisho ukuthi ijabula noma ayisho ukuthi umnandi empilweni yakho noma ayisho ukuthi kusazi. Ichaza ukuthi currently kusanomoya kuwe odlozomelayo noma olwayo. Umoya ke lo. Ebese kuba khona ke labantu laba abathi engengibezwe abanye babo bethi mina nginomoya wenzuza, mina nginomoya wenkosazana. Ebese lo muntu lento angayibuki ngokujula noma angayi-understand ngokujula ukuthi yazi ukuthi umoya ukuze ukwazi ukusebenza kuyayidingeka ukuthi physically leyo nto ife ukuze ikwazi ukuvuka isumoya kakhulu. Meaning uma uthi unenkosazana umuntu uzohamba ayocabanga ukuthi uma kuthiwa hamba emfuleni othile kunenkosazana azoyithola lapho, kanti cha, hayi ukuthi usuke uzoyithola lento physically ngoba kahle kahle isuke ingasekho la emhlabeni, ikusuke kade yayikhona kodwa ke manje yafa ngokuthi ke qala izinyanga zayihlakaniphile kangangokuthi mhlawumbe uma sihlala nje emakhaya sikhumbula kahle kuyenza ukuthi emakhaya kunesiziba manje ekuthi lesiziba sinako nje ukubiza abantu ebusuku bahambe boyiphosa, kunawo ukuthi lesiziba makubhukuda izingane manje izingane ayibuyi, kunawo ukuthi hayi manje lesiziba vele kusuka inkomo nje noma imbuzi iyongena phakathi. Bese kuthi ekuhambeni kwesikhathi bebona ukuthi lento ayisenzeki. Kusho ukuthini ke manje? Lo mnikazi lo okwakuyena owayiphila akasekho ke manje physically, usekhona ini ngomoya. Izinyanga ke zase ihamba ziyovusa lo moya lo ukuze kwazi ukuthi abantu bakwazi ukuxhumana nenkosazana. Abantu kahle kahle imoya le evusiwe ukuthi abantu abayi-understand bacabanga ukuthi lento le i-natural kanti now. Mangenza nje i-example uthola ukuthi ke umuntu uyahamba ke manje uyokwenzela usobaba mhlambe uyophahla noma uyocela lokwacelayo. Lo muntu lona uma ukuthi wenza ilada ubeka ukudla ubeka ini akafiki lo muntu physically kodwa ufika spiritual. Lokho kuchaza ukuthini? Isilwane ukuze sikwazi ukusebenza ngomoya asikwazi ukusebenza ngomoya sisaphila. Ufuna ukuthi lesi silwane sife bese kuthi ngamakhubalo thizeni siyavuswa. Manje ke lento le yale moya yangaphandle, le moya yasezibeni, imoya lena eyaxhunyaniswa nathi yavuswa kwase kwenziwa lento ekuthiwa i-covenant ngoba abantu befuna ukuzuza. Izinyanga zifuna amandla, izinyanga zifuna ipower, zifuna imali. Zase ke zenza i-covenant ukuthi cha sizohamba ke ngoba siyakhumbula ukuthi la besikhona manje sibe besinamandla okube kunomnikazi osesibonti manje ngoba nakho lezi zinto ayisenzeki shutha akasekho ngoba kwesinye isikhathi uma sikhumbula kahle isiba make kwenzeka umnikazi waso wahamba siyasha siyaphela bese bebuyela ke labantu uthi shuthi ngoba sekushile lapha kukhomba khona ukuthi lo mnikazi walapha akasekho. Bese bayahamba ke lo muntu eseyovusa ke manje lo moya lo walenyoka eyayumnikazi lapha seyisebenza ke manje ngani ngomoya ukuthi uyixhumanisa ke manje namadlozi akhe. Kusekwenzeka lento abayibiza ngani nge-generational curse ukuthi lo moya usuyohlezi ukhona la ekhaya esizukulwaneni nesingoba kwenziwa i-covenant. Lo muntu lo osuke uvusa lo moya umuzwe ethi umuntu unenkosazana yena kwakhe unenyoka kwakhe kodwa manje lezi zinto umuntu uyabuka noma angasakubeki ukuthi kwakhe kodwa athi useva lezi zinto zombili ngokwami noma ngolwazi lakudala lento ayikazi yahlalelana noma ayikazi ukuthi ungafika ukhothamela inkosazana ngala kube ngala ubuye uyokhothamela lokhuza. Akwenzeki, le moya yombili
iyamandla ayikwazi ukuthi ithobelane mayiyodwa kodwa akasikho lapho sichaza ukuthi uyini umoya wakheka ngokushona komuntu umuntu ke bese eyalabe ngisho khona ke emathongeni afike enzele punishment ebese ubuyiswa ke manje useyidlozi umuntu mayeyidlozi ke manje umuzwa kuthiwa omunye ufuna yolandeka entabeni omunye ufuna yolandeka emanzini lo muntu sekusuke manje sekudepend ukuthi ngenkathi esaphila iyiphi indawo abeyikhonze ngoba masikhumbula kahle kuqala abantu besilisa bebezingela kakhulu behamba amahlathi kakhulu behamba intaba beyozingela uyabo manje lo muntu vele uma eshona wena ukuze ukwazi ukucommunicate naye sekuphoqa manje ukuthi uyomlanda lapha entabeni ingakho ukuthi abantu abadala balandwe entabeni noma balandwa ke hayi kahle ukuthi balapha hayi ukuthi abantu abadala basemsamo abekho emsamo ukuthi iyona ndlela noma connection okwazi ukuthi uma uya lapha ukwazi ukusondela noma ngithini ngayibiza ngeconnection kahle ukuthi uma uya lapha lo muntu uyakwazi ukusabela noma uyakwazi ukuzwa ukuthi kubani khona umuntu ofuna ukukhuluma nami bese kwazi ukusondela shuthi ukuze wena uya lapha ukwazi ukuthi akubone yona connection hayi ukuthi kukhona abantu abadala abasemsamo or khona abantu abadala abasemanzini cha yindlela lezo sithi thina masifuna ukuxhumana nazo sifuna ukuxhumana nabo bese ke siya kulezo indawo ke ebekuyizona abantu ade besithanda manje abantu ba excited kakhulu ngomoya bathanda ukuthi hayi nginedlozi wayi mkhulu lento ungayibizi ngedlozi idlozi umoya ongcolile abantu abakithi umoya ongcolile lona umoya ongahlambulukile lona umoya olwayo lona umuzwe othi umuntu gogo ngicela ungiphe ukuthi gogo ngicela lo muntu akakwazi ukupha something noma ngithi akakwazi ugogo ukupha ilokhuza imoto for instance no kodwa uzokupha amandla noma uzokupha isiphiwo esizokwazi ukuthi wena lento oyifunayo uyithole ngaleso sikhathi abantu abadala ke basebenza kanjalo noma imimoya uqobo lwayo isebenza kanjalo kuyahluka ke la emoyeni kunethonga kunezidalwa ebese kuba nedlozi sisakhuluma njalo ngomuntu asikakayi kule ngoba kule moya le angafuni ukungena kuyona deep ukuthi kahle kwenziwane bengibeka nje kwelijikayo le yasemanzini bese ngisika nje kwejika kodwa angafuni ukungena kuyona deep kahle ukuthi kusuka kwenzakalani kahle le moya kahle iyahlukana le moya kukhona ithonga kukhona idalwa ebese kuba khona idlozi idalwa ilabantu abahlambulukile abasebegcinelwe onke amasiko abo baphendulwa ke manje bayenziwa idalwa bayisa kephi edaleli labaphumule khona bese kuthi ithonga ilomoya othi wena mawulele ebusuku usebuthongweni elikwazi ukuthi lifike licommunicate ngawe kwalona alithatheli decision abantu okuyibona abaphethe kahle ngaleya kwi-spiritual world kuba yidalwa yize ithuma idlozi ukuthi wena buyele emhlabeni ke manje uyolungisa lokho ongakwenzanga kahle lo muntu ebuye sehlo yizo futhi eyithumela ithonga ukuthi nangu sibanibani kanje sicela uhambe uyosidlulisela imessage lento isebenza kanjalo uma umuntu esajabulela ukuthi unedlozi noma uzwe kuthiwa inyanga zikhonza idlozi asilikhonzi idlozi siyalithethisa ngoba umoya lona ongcolile siyawuhlambulula bese siwuchethi buyela ke uyele la usuka khona bese kudependa ke ngoba kule mimoya kukhona lo moya engoshiyayo obizwa ngesithunywa ngoba nawo lo kusawumuntu kodwa ukuthi manje kuhlubula ukuthi ke manje yena impilo abeyiphila la emhlabeni ubeyikholwa ubesonta ephila ngokuthandazela abantu lo muntu mayisehlanjululiwe akabi yithonga akabi futhi yisidalo kodwa lo muntu uba yisithunywa ngoba uyathunywa ukuthi akeze kulowo muntu ezodeliver imessage noma ezokwenza into through lowo muntu athunyelwe kuyena ubizwa ke lo muntu ngesithunywa shuthi yidlozi
yidalwa yithonga bese kuba zithunywa. Lento abantu uzomuzwa ethi umuntu isithunywa hayi ingelosi ngoba manje isithunywa siyehla ubone ukuthi lo muntu ushuthi kahle kahle into kahle abantu masingakhuluma nje iqiniso badukile bedukisa kakhulu u-social media bedukisa ukuthini kunezinyanga ezithi ziyathwalisa. Ukhona nje omunye ke wangibuza emavikini nje adlule wathi mkhulu yazi kune video yakho la edlule bake bakubuza bathi mkhulu uyathwalisa na? Wathi wena mkhulu inyanga ethwalisa ngempela ngeke uyizwe ihamba ivume ithi iyathwalisa. Uchaza ukuthini mkhulu? Uchaza ukuthi uyathwalisa noma cha bafowethu mina kangithwalisi ngoba mina mangithi mina ngiyasebenza ngayo yonke indlela ngichaza ukuthi mina ngi-understanda le purpose eyenza umuntu ukuthi azahambe ayofuna ukuthwala afune ukuyovusa omunye umoya ke manje ozomsebenzela ubukhona umoya wakubo noma umoya wevelo odalelwe kuyena ukuthi awu lo moya maye uhlambulula kahle ngendlela efanele uyakwazi ukuthi lo moya ubusumnika izinto noma umnika lokhu okuzomphilisa naye. Manje ke kuyahluka ke kusekhona ke manje umoya othwaselwayo kukhona umoya ongathwaselwa ukhona umoya owudlela nje amagobongo ubhodlise. Lo moya othwaselayo lo moya kakhulu wobungoma. Lo moya oqhamuka ke manje nendlondlo zobungoma engafuni ukungena ke manje ngijula ukuthi lezi indlondlo zobungoma kahle kahle ziyini ngoba kunomuntu oyezwe ukuthi umuntu uma ehlola yena uhlola ngomkhulu wakhe ubona ukuthi lo muntu shuthi kahle kahle kwabona ubunyanga noma ubungoma akabe understand ukuthi buyini emoyeni akakavuleki amehlo ukuthi abone lo muntu kahle kahle kwenzakalani ngale in the spiritual world ngoba lento ifuna ukuthi iqala uzibuke wena uzazi ungahambi nje ngetrend yokuthi manje umuzwa ukuthi umuntu hayi ngihlola ngomkhulu mina kanje ubona ya kodwa kangikho lapho ngila ekutheni kunomoya othwaselayo kunomoya ongathwasela. Lo moya othwaselayo ke manje lo moya wobungoma yonke lento ofuna uunderstand ukuthi yes iqala iyidlozi ngoba iqala ifike kuwena ngokudlozomela ingakho sithi yini idlozi ebese wena uyenzela usiko noma wenzela imfuno zakhona uyishintshe lento kukabeli mawuyishintshe ukuthi iya edalweni noma iyethongweni noma iya ke manje izobuya kwena seyibuya nalezi indlondlo ke manje zobungoma. Isisebenza ngani ke manje kakhulu seyisebenza ngethonga sekuyithonga ke lelo sekuyithonga ngoba ithonga kakhulu likhuluma ngomoya lo moya othwaselayo umoya wezangoma bese kuthi lo moya ongathwasela lo odliswa amagobongo obhodliswa ngamagobongo kuyadependa futhi nakhona lo muntu kahle kahle isiphiwo sakho bekuyi uma kuukuthi lo muntu ube inyanga noma ubephethe ikhwama automatically vele into azokushiya nayo yiso lesi siphiwo sobubunyanga noma sokukhwama noma uma ukuthi lo muntu ube isicebi mhlambe lo muntu kakhulukazi ube nesithembu engayona inyanga engasona futhi isangoma kodwa enesithembu lo muntu uzothi wena mawusumdlela amagobongo uzokunika lesiya sithembu lesiya ukuthi lo muntu ube nenkomo uzokunika le sasiphiwo saleza inkomo uzwe kuthiwa la ekhaya kuvuka isiphiwo noma esidala samkhulu umkhulu ube nesithembu ukuthi manje lento yesithembu abantu bayayilahla uzwe ukuthi umuntu hayi ngithathela umfazi omkhulu ubona nje kodwa angikho lapha ngisala ekutheni lento kahle kahle uyanikwa yona ibe isiphiwo after usuhlambululile umoya wo understand ukuthi manje lo moya mina ongiphethe umoya wokuthi ngibe isangoma umoya wokuthi ngithwase ngihambe ngiyodla amagobongo ngihambe ngiyodla impande ngihamba ngiyohlala kagobela ngithwase ngi-understand umoya ngoba awu understand idlozi la idlozi is another part uma uthwasa usuke uxhunyaniswa nemimoya ukuthi manje imoya wena ukwazi ukuthi ukhulume nayo ikulalele ikwazi futhi ukuthi nawe ikhulume nawe uyizwe ukuthi ke manje le moya ithini
siyathwasa ke lapho ke ngempande obese kuthi laba abadliswa amagobongo kuyadependa uma bekunika isipho bekunika isipho sobunyanga ubunyanga buyenye into kahle kahle ngoba ubunyanga busebenza ngenyanga yasebusuku lelele ngoba ingakho umuntu ethi mayelele bese yabona kufike ke manje lo moyo usuzombonisa ke manje izinto manje abantu yonke lento abayi understand so kuyadependa ke bantu benkosi bese kuukuthi ke bengisachaza ukuthi kahle kahle kune confusion la yenyanga kune confusion futhi yabefundisi abefundisi bazokutshela ukuthi amadlozi awekho bakutshela ukuthi umkhulu wakho oseshonile uyidemoni or bakutshela ukuthi ngoba into abayisho kahle kahle bathi amademoni asebenzisa iface yomuntu ukuze kube ngathi uye lo muntu wena ngathi wenzela umcimbi wenzela akusayo usenzeli yena wenzela lela demoni kodwa ke lo akukho bese zithi inyanga zona futhi uNkulunkulu akekho kunedlozi xa ke ukuthi lo muntu ukuphila nje kukodwa aqhamuke edlozini wena yourself ubuwena ispirit sakho ubuwena lobo uwe oqhamuke edlo but ukuphila kukodwa kunomdali wakho umveli qali umveli nqanga owayevele khona emandulo uye wadala ukuthi ke manje lento isuke ibe confusion ngani ukuthi kuneBhayibheli phakathi ngala kunokuhlaba phakathi lento kahle kahle ukuze ibe neconfusion into ekuyiyona inkinga iBhayibheli uqobo lwalo elenza ukuthi inyanga izokutshela ukuthi uNkulunkulu akekho ngendaba yokuthi ithi mayifunda leza zinto ziphike indlela thina amazulu esiyona nomfundisi futhi naye akutshela ukuthi idlozi alikho ngendaba yokuthi mayefunda leli Bhayibheli nalo futhi lizophika ukuthi thina amazulu njengoba sikholelwa nje emoyeni ikhona kanti cha ufuna ukukhumbule neBhayibheli ukuthi nabo linabantu abalibhala njengoba uzwa nje kuthiwa okwabasekolose kuchaza ukuthi ke manje abasekolose labo ke ababhala leyo chapter yonke iwona umthetho wabo ukuze baxhumane noNkulunkulu or uzwa kuthiwa uLuka nawe umuntu loyo oyimthetho yakhe leyo naye ayihamba eyibuka echazela ukuthi kunobani kunoMoses kunobani abantu naye ayebabuka ebuka ini ipresence kaNkulunkulu wase naye eba nemithetho yakhe uzwa kuthiwa kunoGenesis kahle kahle abekho into elekhaya eBhayibhelini ukuthi thina amazulu asikho abekho abakwaZulu abazochaza ukuthi ke thina manje ukuze sixhumane nalo wethu uNkulunkulu siyahlaba kodwa manje yonke lento ikhona ukuthi maqala kuqala inyama kulandele umoya ebese kugcina isoul ngichaza ukuthini na kuqala inyama ife ingene emhlabathini kulandele ispirit sihambe siye kubantu bakubo sifike sijajwe sibuyiswe kuthiwa hanga njoba bethi nje hamba uyolungisa owakwenza okurong emhlabeni ingoba bayazi ukuthi nabo themselves abanayo full control kahle kahle benzela ukuthi wena uma uhlambuluka ube clean ukwazi ke manje ukuthi uyongena ke manje ngale ya kwamveli ngiqale noma kwamveli iqali umveli nqanga ngani na kohamba isikhathi la umhlaba khona uthi mawuphela kuyobe sekuvuka ke manje lento eyisoul but angifuni ukungena lapho deep ngesizathu sokuthi ngizosuke ngiconfuse abefundisi umuzwe ethi umuntu mina I am spiritually anointed xa uthi mfundisi ufunani kwa spirit ngoba wena awusebenzi ngespirit usebenza ngesoul neBhayibheli likubeka ngokucaca ukuthi you don't win spirit but you win ama-soul for God. How come wena uba spiritually anointed? How come wena kuba ne-spiritual realm? Ngoba lesi spiritual realm esibizwa befundisi kakhulu uma bethandaza bethi
kwa spiritually kwenzeka into ethile ikhona la kukhona khona amathongo ethu yikho la nathi esibelonga ufunani lapho ngoba phela wena usebenza ngespirit kodwa ke angikho lapho la ngikhona kahle kahle ngisekutheni yonke lento le inesisekelo ukuthi yonke lento ifuna uyiunderstand ifuna lento uyazi ukuthi okay mina mangifa angikwazi ukukhohlwa uNkulunkulu ngoba kusakhona le part mina eyisoul emdingayo uNkulunkulu okuyena uyayihlulela angikwazi futhi ukuthi mina mangiphila bese ngikhohlwa ispirit ngoba kusakhona le part kumina eyispirit enabanikazi bayo nayo awukwamathongo okuzidalwa okwama spirit themselves angikwazi futhi ukuthi mina mangiphila bese ngikhohlwa abazali abangizalayo umama nobaba ngobani nabo uqobo labo bawuNkulunkulu wami babasabheke khona abakubhekile kimi ingakho lithi iBhayibheli ihlonipha ihlononyo ukuze izinsuku zakho zandezweni meaning nabo abazali they are part of impilo yakho ngobani physically spiritually uphinde ube yisoul yilento ke econfuse kakhulu abantu ibalahle kakhulu ubezwa abantu behambe bothwala besinyanga eyitshela ukuthi yazi kanti ayazi ngobani iyawazi umoya kodwa ayu understand umoya ayuqondi ihambe kutshela ukuthi izokwakhela isigubhu oqala mayikwakhela isigubhu lenyanga okoqala izothatha inhlabathi zamathuna ebese kuthiwa lezi inhlabathi zamathuna zakha umoya thizeni kanti manje akusakheka umoya lapho ke sekwakheka inike manje isilwane kasihlambululeki angeke ukuthi isilwane uyasihlambulula isilwane kuyizona ezihlambululeka ezizodwa ezingakhiwe ngamalokhoza ngenhlabathi yamathuna ilezi ilwane ekuthiwa izizwe yilwane ekuthiwa amajaji lezo ilwane ziyahlambululeka ngoba nizakhiwa ngamakhubalo thizeni kuvuse ilwane hayi umuntu ngoba once waqala ke manje wahamba wolanda isigubhu kuloya muntu wayithatha le nhlabathi yamathuna lo muntu ke manje sekaphehla lento ebizwa ngamanzi amnyama uzokunika umoya yebo siyavuma uzokunika umoya ngoba through inhlabathi yomuntu uyakwazi ukuthatha umoya kodwa manje lo moya uyisilwane ngani na Nkosi yami ngoba lo moya uyalwa yisilwane meaning every day lo moya uzolwa awukwazi ukuthi lo moya uhambe uyokulandela imali awukwazi ukuthi lo moya ukuvuse businessini lakho there is no such thing as that akwenzeki uma sikhuluma ngenhlabathi yamathuna sikhuluma ngokuphehla amanzi amnyanga meaning leyo nyanga eyenza lokho ke ifaka umndeni walomuntu ekuthathwa inhlabathi yakhe ngoba iphehlela bona amanzi amnyama iphinde ifake impilo yakho ngoba manje lento wena uzoyithatha uyoyibeka la uyibeka khona bese lento iyalwa uthi ufika nayo kugula umuntu abantu la ekhaya baphathwa amakhanda la ekhaya kube nama accident wena your mentality ngoba utshelwe ukuthi uyathweswa uzoyitshela ukuthi it is part of ukuthwala kanti akukona ukuthwala ngapha umuntu mayethwala umuntu mayethwala Nkosi yami makuthiwa ke namhlanje siyakuthwesa kukabili uma kuthiwa namhlanje siyakuthwesa umoya womuntu osofile vele awusebenzi ingakho uma ulokhuza uma uhlabela amadlozi ngeke uthathe imbuzi esifele bese uthi uhlabela amadlozi leyo nto ayisebenzi ngeke uthathe inkomo esifele ebese uthi uhlaba amadlozi meaning nomoya futhi womuntu osefile awukwazi ukwenza isacrifice because already ukuphila kwalomuntu akusekho umuntu mayithwalwa ubulawela isilwane sifuswe uyathweswa leyo muntu ubulawela umuntu meaning lo muntu ufuna abulawe physically avuswe spiritually
uyathweswa ke hayi lento yokuthi kuzothiwa ke manje sizomthwebula usibanimani noma mhlambe sithi hayi sizokuthwesa ngobaba wakho okay siyavuma okay uzongithwesa ngobaba shuthi ke manje ubaba uzofaka kanjani nakutrayela inyanga ethi hayi ubaba wakho sizomthwebula mhlawumbe uzongena engozini yemoto afe mhlawumbe ubaba wakho uzogula nje shawe ikhanda afe akukona ukuthwala lokho lo muntu umthwebulile wayomenza ke lento ebizwa ngani ngotikoloshe kodwa ke angifuni ukungena deep ngoba kukhona inyanga ezithi zinemkhovu kodwa ke manje uthola ukuthi ayinayo imkhovu zinetikoloshe kodwa ke angikho lapho. Uma uthweswa umuntu uyamhlinza, umuntu uyahlinzwa physically avuswe ngoba kunalento efana ithathwe eyigazi lakhe kunesicubu ekufane sithathwe sihlanganiswe namakhubalo thizeni ukuze lo muntu akwazi ukuthi avuke ngoba lo moya esiwenzayo akuwona owemvelo udingani udinga igazi udinga isacrifice leli gazi awulitholi ngokuthi uyifele ngoba uma ngathiwa nje asenze example ufuna ukwenza umcimbi noma ufuna ukwenza umsebenzi ufuna ukuhlabela amadlozi sekuyaba ngakusasa lenkomo le ivele ishayiswe imoto ife angini manje lento seyiveza inkinga ke manje ukuthi akusasebenzi automatically ke noma uthwesa futhi kunjalo uma umuntu ezozifela yena akanawo amandla ukuthi akuthwese something automatically lo muntu ushuthi umlisa lapha ya awukwazi ukumbamba umlisa lapha ethongeni ukuthi ahambe ayojajwa unless ezohlinzwa lo muntu kuthathwe igazi lakhe kuthathwe isicubu sakhe shuthi lo muntu manje sekazobambelela kuleli igazi lakhe abambelele kulesi sicubu sakhe ebese iyathathwa lento ifakwa namakhuba lethizweni iyofakwa kulolu khamba lo muntu shuthi ke manje lo moya wakhe awuzukuhamba ngesizathu sokuthi kunezicubu zakhe ezila physically ingakho lo muntu sizokwazi ukumthuma sikhuluma ke manje naleyo luyakhamba loluya okuyilona lo muntu afakwe kulona same thing nomuntu othi uthwala ngenyoka awukwazi ukuthwala ngenyoka ephilayo there is no such thing ukuthi yabona umuntu uma enenyoka ephilayo kusuke kuyinyoka yedlozi leyo ukabili ukuthi inyoka yedlozi noma leyo nyoka ayisebenzi ngani na inyoka yokuthwala bafethu iyodwa noma zimbili ake ngathi iyodwa zimbili ithi either uthwala ngenhlwathi noma uthwala ngenyoka yasemanzini ngani na lezi nyoka zombili zinamandla physically mayisaphila ingakho into enamandla mayisaphila iba namandla kakhulu mayisifile awukwazi ukuthatha inyoka nanoma yipi kuthiwa uyathweswa ngafuna kube leyo nyoka kube inhlwathi which is a python or leyo nyoka kube inyoka yamanzi ngoba umoya wazo uyakwazi ukuvuseka uyakwazi futhi iziyakwazi lezi nyoka ukuthi zisebenze ngedlozi ngesizathu sokuthini kunalabo abantu baseqaleni engibashilo abenza icovenant okuzinyanga nezinyoka ngoba zivusa imoya yabo zifunani ukuzuza ingakho kuthiwa kunomoya wenzuza yizo kahle kahle zayifuna ukuzuza kodwa ngikho lapho ngisekutheni ziningi izinto la ku social media echaziwe kodwa mawuthi uyayilandela kahle umuntu wakwa spirit uyabona manje la kudlalwa ngabantu ukuthi ke vele umuntu uma ekhuluma into ayitsheliwe noma enza ngathi uyayazi kumuntu ongayazi kuba ngathi ya ukhuluma into ayazi kanti ingoba nawe awuyazi ingakho uyitshela yena uyayazi kunezinyanga ezithi ziyathwalisa yebo siyavuma asiphiki ngoba ukuthwala kukhona ukuthi ukuthwala akona kanoma ubani uqala lokho ukuthwala ngeke uthwalise umuntu ongathwele yabo lento yokuthi hayi mina ngithwele kodwa ngakuthwalisa there is no such thing ingakho ungeke uthwasiswe umuntu ongasona isangoma
manje inyanga zamanje seziyathwasa angiyazi inyanga ethwasisayo mina inyanga ngiyazi idlisa amagobongo umuntu angiyazi kuthi inyanga manje inyanga seziyathwasisa kodwa izona ingakho inyanga sekwazi ukuthwalisa kodwa ingathwele ngani na yonke le information ela wrong kusuke kuzobanjwa umqondo womuntu ukuthi kuyaziwa ukuthi okay abantu bahluphekile ba desperate ngakho ke bakholwa nanoma yini umuntu ayishoyo ngaleso sikhathi akholwe nanoma yini mangifika nje ngithi okay hayi ngikubuka ukuthi hayi cha lo muntu akamile kahle ngitshela hayi kuyahlupheka manje uyahlupheka unomoya othile kathile kanje bese ngibeka izinto ezithi ayifani nenezenzeka kuwena uzongikholwa ngoba manje awusange uzongitshela ukuthi ngiyahlupheka yimini okutshela ukuthi uyahlupheka manje ngeke ungangikholwa njengoba ngikwazi ukutshela ukuthi uyahlupheka futhi ngizokwazi ukukulapha kanti lento ayihambe kanjalo okokuqala nje ukodwa isangoma siyahlola kuphela isangoma ngoba sinikani indlondlo zobungoma zokuhlola bese sinikwa ini umuthi omhlophe hayi amakhubalo hayi itaputapu njengoba izangoma zamanje seyiphathwa itaputapu nje isangoma asikwenzi konke lokho isangoma siyahlola bese siphatha umuthi omhlophe sikwazi ukuvusa inhlanhla kumuntu ngomuthi omhlophe ebese kuthi umuntu olaphayo ke manje ilenyanga ngoba ixhumene nalesa spirit sasebusuku senyanga noma ngingakafuni ukuchaza kodwa ngelinye ilanga ngiyofika la ngichaza khona ukuthi lo muntu kahle kahle ukuze akwazi ukulapha kukanjani na imithi le kuyiyona esinikwa yona ayisebenzi emini masakhuluma ngemithi hayi isilwane asikakhulumi manje ngomuthi ovuswayo asikakhulumi ngomuthi owenzelwa ama ritual ngoba imithi le esifaka ovu ukuthola ukuthi noma engasona isilwane but seyiyaphila leyo muthi ke isebenza noma inini kodwa kahle kahle imithi isebenza ebusuku ngenyanga imithi le eyamakhambi meaning uma ngikwenzela into manje ngeke yenzeke manje ngoba kuyona magic ufuna kuqalulale lento iregister ethongeni iregister ebusuku iregister kulomoya ophethe wena bayivume lempande bese kuyima ikwazi ukusebenza umuntu usebenza ebusuku manje ngakho ke abantu abaningi belahlekile ngithi lento angizoyichaza manje ngiyichaze ngokujula ngoba ngithe mangibeka lo ngithi mina umoya abantu abanye babo abebeyiza ukuthi into bengithini ba-understandele bathi mkhulu siyabonga kodwa siyacela ukuthi uchaze ngokujula bese kuthi abanye babo abayitshele ukuthi ngikhuluma ngomoya ngoba ngazi ngoba ngingafuni ukuyibeka lento ngedlozi ngoba umoya ongcolile lo moya ke uhlukaniseke kaningi bafowethu into eyenza ukuthi uhlukane kaningi yenziwa ukuthi umuntu ngomuntu unalento ekuthiwa i-uniqueness uyena uqobo lwakhe akekho omunye umuntu oyophinda abe uyena meaning uma ngifa mina manje kuzoncika ngempilo ebengiyiphila ukuthi wena mawufuna ukuxhumana nami uxhumana nami kanjani uma uxhumana nami ngokwentaba sengiyindawo lapho yebo mawuxhumana nami ngokwamanzi sengumndawe lapho xhumana nami ngokwentaba ngiyindiki lapho xhumana nami ngokwamanzi ngiwumdiki lapho xhumana nami ngokwentaba ngiyinono uxhumana ngami ngokwamanzi ngumnono ngoba le moya le yamanzi phakathi ino phakathi ingakho kunendiki kunomdiki kunendawo kunamanono kunomnono lento ihlukana kanjalo siyeke lezi zinto ezijabulisa abantu hayi nginenyoka kahle kahle the only reason umuntu wemndawo ezolokhuza ezophupha inyoka noma it's not ukuthi ingoba kahle kahle inyoka esuke ifike kulo no hayi futhi ukuthi idlozi elizenza inyoka kuwena no cha ayihambe kanjalo
kuukuthi the connection umnikazi phela Nkosi yami wamanzi ilo moya wenyoka, meaning kuzoqale kufike wona kuqala before kufike umuntu okuyena ke manje oze kuwena. Lento ukuthi hayi ngiphupha ngikhuluma nenyoka, inyoka ngeke ukhulume nayo, ngeke izikuzo oqala lokho nawe ngokuyizwa okwesibili lokho, ngoba inyoka mawukhuluma nayo ukhuluma ngama ritual. So lento yokujabula ukuthi hayi njengoba ngiphupha inyoka enkulu kusho ukuthi nginezunza, no, akukho kanjalo. Lo moya wenzuza kahle kahle umoya owenza ekugcineni. Lo moya uyavuselwa wona Nkosi yami, uyaxhunyaniswa nawo uma ukuthi awuvuselwa wona ubusuvela ukhona, ngoba le moya vele iyavuswa kudalo seyikhona manje. Meaning manje mina mangifuna ukuxhumana angeke vele ngisavuselwa, sengizoxhumana ngoba sebayenza vele laba bantu icovenant yokuthi thina sikwazi ukuxhumana nenyoka, thina sikwazi ukuxhumana nezinkosazana. Uzomuzwa ke enye inyanga ithi mayazi kakhulu ikutshela ukuthi inamafutha enkosazana, ubone ukuthi yazi lo muntu lona, lo muntu kahle kahle akayazi akayi understand le concept nje yobunyanga noma yomoya qobo lwawo, akayi understand, iyamlahla nokuthi yini. Ngoba lento kokuqala nje uma ikhona physical akuyona le esikhuluma nayo thina njengezinyanga noma lesiphupho ebusuku, uma ikhona physical akuyona leyo ke. Uma ungahlangana nayo physically le nto ingakubulala, ngobani? Uma isaphila yona ibekelwe ukuthi ayibe namandla, ayibe yimfihlo kumuntu, iyoqala ukuyiveza kumuntu once yafa. Ingakho sewuyiphupha ngoba ispirit ngeke sikwazi ukuxhumana nesinye ispirit unless sikukhona ispirit esingekho physically, esikuthi singale yakuphela asikho ngala. Kuchaza ukuthini ke manje? Lo muntu othi unamafutha enkosazana uzokuthwalisa ngawo, no such thing. Ngoba lento inamandla ukuthi akekho umuntu ongayizingela ayibambe ayibulale bese kwazi ukudraina amafutha khona lezi. Lento amandla ayo iyafana nelokhuze, iyafana nenyoka yasemanzini. Ngani na? Lento iqobolwayo ikwazi ukushape shifter nje iyodwa. Inkosazana ingakwazi ukuthi mayikhona lapha ungaboni yona, uma ukuthi physical ube nenhlanhla yokuthi ufike kanti isavelile. Angithi lento iya shape shift, iyakwazi ukuthi mayifuna ukudoma ungayiboni yona, uzoyibonela silwane thizeni nje wena esisemanzini. Ngobani? Lento inamandla okushape shifter, inamandla okucontrola iweather, inamandla lento okucontrola isiziba uqobo lwaso. Meaning ubani ngongakwazi ukungena esibeni ayizingele lento, ibinamandla ukuthi wa control wona lamanzi ongena kuona, bese kuthiwa khishwa amafutha, bese kuthiwa kumuntu manje bafuna ukunderstand, bafuna ngathini, bafuna ukwenza le concept yokuthini umoya wenkosazana bona bese befaka amafutha. Kanti uma ungathatha amafutha ayo ngqo iphila, no physically meaning ibulawo, lento ngeke ifike kuwe ngobunhlanhla. Ngani na? Ayikho into efa ilwa ithi mayisiphaphama iphaphame ngepeace. Ngisho umuntu uqobo lwakhe mayefe esempini, mayephaphama akaphaphami ngepeace, uphaphama ngempi. Ingakho ngisho ukuthi umuntu ubulewe uma eza kulabo bantu abambulele akezi ngepeace, lo muntu uyalwa. Same thing ke noma nenkosazana, ngoba lento iphysical uma ibulawa kabuhlungu angeke lento ikunike inhlanhla. Okuqala lo ngeke lento ikuphakamise ebusinessini lakho. Okwesibili, ngani na? Lento ife ilwa, meaning ngisho ivuka izovuka isalwa futhi.
inyoka yamanzi mangathiwa kunomuntu okwazi ukuyibulala. Ngoba phela ukuze kwazi ukuba khona umuntu okwazi shuthi lo muntu okwazi ukubulala inkosazana phela nenyoka yamanzi uyakwazi ukuyibulala ngoba lezi zinto zithi azenze into ethi ayicishe ifane ukuthi le ngoba iyindoda isebenza ngezulu, le ngoba iyisifazane isebenza ngamanzi ngeweather. Iweather ke akulona izulu kuphela, kuyadependa, kuyenzeka kube nenkungu, kuyenzeka kushise kakhulu ngobani ilento iyipermanent, into yesifazane, inkosazane ke leyo. Ngeke uze kuthiwa khona inkosazane yendoda kodwa ngikho lapha kahle kahle ngizofundisa njengoba ngilapha ukuthi abantu abayeke ukujabulela ukuthi uma kuthiwa unedlozi sekafuna ukuyokwethwasa. Understand ukuthi lo moya okuwena uyini. Understand ukuthi lo muntu ake siyeke ukuthi lo muntu okuyena okungenile wayenhlobo wayephila impilo ngoba lokho angeke uzukwazi. Kunomuntu ingakho ngiyabona ufuna uunderstand ukuthi kahle kahle umuntu okungenile akayazi imali. Okokuqala lokho ngani na akwenzeki bafowethu. Namanje ngisaphinda ngisasho. Zizinyazi zizofika inyanga zifike zikhohlise ziphikise noma zilo lento. Ayikho inkinga. Ayikho inkinga. Kodwa ngithi mina akwenzeki umuntu afe namhlanje bese kuyaba usengena umzukulu wakhe. There is no such thing. Bese kuyaba usengena ingane yakhe. There is no such thing. Ngani na iprocess yakwa spirit inde ngalendlela yokuthi laba abantu abashiye baze bafe nganingi kuyima ekwazi ukugain access yokuthi abuye. Manje izinto eziningi uzomfundisa zona lo muntu ngoba akasazi. Imali uzombekela ukuthi imali njengamanje akusatrade. Imali sekwama amaphepha ini. Ngani abantu ngifuna ba understand ngosiyami. Ingakho naseqayeni ngakubeka ngathi lento yemimoya iyahlukumeza. Ngani na ngoba abantu abayi understand uqobo lwayo ukuthi yini. Sizofika ke la sesiqhubeka ke sibala ngoba njoba sasikhuluma nje ngomndawo sithi umoya wezalukwazi. Sizoqhubeka ke manje sichaze zonke lezi zinto ke manje size ngomlozi size ngesithunyu ukuthi kuyini ukuthi bengisafuna ukclarify lento yokuthi umuntu uma ngithi mina umoya athi yena no akuwona umoya idlozi lelo, no akuwona umoya isidalwa leso, no akuwona umoya yithongo. Yonke lento umoya ukuthi phakathi kokuthi ihlambulukile noma ihlambulukanga na. Uma isihlambulukile ke sekudepend ukuthi iyapi ngokwama category ngokweyiphiwo ngoba nathi njengoba sila emhlabeni siphila ngokungafani. Kukhona opresident okuyibona abasiphethe, kukhona abamele okuyibona abasimelayo, kukhona amakhosi okuyibona nangale ya. Angeke ukuthi ufice umuntu ekade inkosi la useyamfica ngale ya usewubona. Ngeke ufice umuntu okade inyanga la seyamfica ngale usewusho ukuthi labantu abakade bezinyanga, labantu abakade beyizangoma, labo baya ethongeni ngobani bayakwazi bona ukuthi bathumeke. Kudepend ukuthi bekade yini. Uma ukuthi beyinyanga ukwazi ukuthumeka abe yithongo. Uma futhi eyumngoma uyakwazi futhi athumeke njengedlozi. Uma ukuthi lo muntu ube yikholwa ekholwa kakhulu, hayi inkolo le ezokwenza ukuthi ukhohlwe ukuthi wena ubani. Hayi inkolo le ezokwenza ukuthi wena ukhohlwe ukuthi uqhamukaphi. Uma ukuthi lo muntu ubekholwa nje ngoba kuqala lingakafiki iBhayibheli, zingakafiki zonke lezi inhlobo zamasonto esekhona, bebevele bekhona abantu abakholwayo. Bebevele bethandaza abantu ukuthi bona bebethandaza ngokwemvelo bengenayo i-guideline noma bengenazo izinto abazosifunda phansi noma bengenayo into eyi-evidence
ekhomba ukuthi uNkulunkulu ukhona uke waba kuukuthi bona bebekholwa ingakho lento ibizwa ngokukholwa ingoba into nawe ongenayo ishow yayo ukuthi ikhona noma ayikho manje kuzobezwa ke befundisi bethi sikhoza amadlozi bakithi amadlozi asiwakhonzi siyawathetha siyawathethisa siwahlambulule siwabuyisele ngale idalwa futhi naso asisikhonzi cha sizenzela lawo ma ritual okuyiwona asuke eceliwe umuntu esimkhonzayo umvele nqana ngisho omkhulu bomkhulu bayamazi babekhuleka kuye Nkosi yami sazoqhubeka futhi kukhuleke kuye ngale kwale concept yeBhayibheli ngoba manje sekukhona kwabasekolose sekukhona abakwaIsrayeli kodwa ngifuna ukungena kakhulu lapha kodwa ngiyongena kwamanje sisala emoyeni ukuthi yini idlozi yini ithonga yini isidalo yini isithuma ngicabanga ukuthi ke ngokwenkulumo yami sengiyichazile yonke lento njengoba injalo ingakho eqaleni ngangithi mina umoya wakheka ngokushona komuntu bese kuba nalomoya owakheka ngesenzo somuntu lo moya ubizwa ngegenerational curse bakithi generational curse meaning la ekhaya makhona umuntu odojuliwe kuzoba khona lento ekuthiwa i-generational curse kuzoba nalomoya ke manje wenhlamvu kuzoba nalomoya wesibhamu la ekhaya lento iyahlanjulula iyakhishwa la ekhaya ngoba umoya loyo ongalungile uyi-generational curse meaning awunakuzuza lutho kukhona kunalokho le makusakhona ipresence yawo kuzohlupheka abantu imimoya ke leyo ngokuphelele kwayo ayikho kunemoya yezilwane lezi engisho eyivuswayo noma kodwa lento yavuswa dala hayi manje thina sesijaconnectiswa ngayo bese kuba nomoya wokuthi kushona umuntu emva kwesikhathi after i-judgment seke yabuyiswa kuba nomoya owenzeka ngesenzo somuntu lowo siubiza ngegenerational curse ngicabanga ukuthi yonke lento ngichazile ngokwanele omunye umuntu usezokwazi ke manje ukuthi uma kuthiwa unedlozi musujabula hlala phansi ubuze leli dlozi enginalo liqhamuka kanjani livela kanjani yini imfuno zalo lizongishiya nani ngoba idlozi nedlozi bakithi khona elizokushiya nakho kukhona elizokushiya nakho uma selihlambulukile laba yitho lizokushiya nalento ekuthiwa isiphiwo bese kudependa ukuthi siphiwo sini leso lo muntu bephila impiloni bakithi akuyona yonke into ekuthiwa hamba uyothwasa akuyona yonke into ekuthiwa uyinyanga cha understand qala nalento yokuthwala ke bakithi yabona leyo yokuthwala ngisazokhuluma ngayo iyodwa ngoba nayo thokoza i-topic iyodwa nje Nkosi yami ethi i-topic enzima ejulile ngoba kubona bonke labantu babona la abathi yebo siyathwalisa abathwalisayo ngeke ngakusho ngoba ukuthwala kuyimfihlo mina mangithi kuyimfihlo angikwazi ukukhuluma ngakho ukuthi kukhona ukuthwala kuyimfihlo ukuthwalisa kuyimfihlo uma ngithi kuyimfihlo mina nyanga engithi ngiyathwalisa angikwazi uhamba ngitshela wonke umuntu ukuthi ngiyathwalisa ngani na lento sayiveza ukuthi mina ngithwele lonto iyimfihlo unless kuzofika umuntu la ekhaya efika yena qobo lakhe ethi mkhulu mina sengihlupheke ngalendlela yokuthi angisafune sengikhathele indaba zamadlozi ngikhathele imoya ilana ke inyanga seyizokwazi ke manje ukuthi imbekele ukuthi la ekhaya ke siyathwalisa la ekhaya senza u1 not lento ekhona ku social media yonke le izodlala ngabantu bakithi izonilutha ingakho bonke abantu bonke umuntu owake wathatha isigubhu manje akekho noyedwa oJehova ngoba ku-adoptwe umoya wangaphandle wathatha waletha la ubezwe abantu bethi bahamba mezwe baya kumamboni bayokwenzana
bebuye no lo moya mayebuya nawo ngeke ukusebenzele wena uzosebenzela yena kuphela meaning ngisho ethi uyakuthwalisa ke manje sekazama ukuthwalisa still ngeke ukusebenzele wena uzosebenzela yena ngoba yena uzobenefita yebo but wena muntu ngeke ubenefit. There is no such thing bafethu ebenefita ngespoke. There is no such thing futhi ebenefita ngenhlabathi zamathuna through isigubhu. Ngiyavuma isigubhu sikhona sasikhona kuukuthi indlela manje esesakhiwa ngayo akuseyona le eyayisetshenziswa yilabantu kahle kahle izigubhu zamanje akuzona ezakwaZulu izigubhu zangaphandle ingakho ihlukumeza kangaka ngobani labantu bona sebefuna ukuvusa lezi zinto abayivusayo ngendlela errong ephikisa usintu sethu njengabantu abamnyama ingakho lento bafethu uzoyilanda uyilande ngeke ikusebenzele uyozilahle abanye bathi bayayilahla uthola ukuthi lento ayisalahleki yazi ifana nento ekuthiwa sikhipha isithwalo hayi thina la ekhaya isithwalo siyasikhipha akusona isithwalo leso umkhulu uMadumezweni uthi akusona isithwalo uyabona isithwalo uqobo lwaso ngeke uzusikhipha there is no way whether uyinyanga umfundisi wesangoma esinamandla kangakanani whether uthwele wena uqobo lwakho isithwalo ngeke usikhiphe ngani na isithwalo sangempela the real sithwalo hayi lokuphakamisa abakwenzayo abantu bethi bayathwesa kodwa bepha ngoba nokuphakamisa nako kuwu the real sithwalo sihamba nento ekuthiwa yi-covenant isithwalo sisodwa sihamba nalento ekuthiwa you must sell your soul kusho ukuthi wena mawufa angeke ke manje usayoba umoya omuhle noma ngeke usaya lapha sekukhona la uya khona leyo nto angeke uyikhiphe angeke udayise ngokuphila kwakho bafowethu uhambe uyele eMamboni ufike uthathe lesi silwane abazokunika sona batshele ukuthi lesi silwane siyananyathiswelwa kuwe phezulu kosami komoya wakho meaning ukuze lesi sithwalo sisuke kuwena wena kufanele ufe that is the only way yokususa isithwalo ngaphandle kwesiphakamiso isiphakamiso ke ngiyavuma Nkosi yami isiphakamiso yesala kwaZulu isiphakamiso sikhona kuyaphakanya ngoba kunamakhambi noma kunamakhubalo akwazi ukuphakamisa umuntu lamakhubalo mayenziwa akuvusa isilwane ngomuntu ngoba once kwavusa isilwane ngomuntu sekuwokunye umuzwe ethu umuntu hayi mina hamba umthathele isibindi kunabantu njengaye ngabezwa besho bethi uma efuna yena ukwakhela umkhovu uyayifuna ukuthi umthathele isibindi uhambe uyosibeka emathuneni bese kuphakama lezi intuthwane bese kwazi ukuthi asethi hayi ubuye naso manje akhohle lo muntu ukuthi umkhovu physical uma uthwebula umuntu awukwazi ukumenza abe physical umenza abe spiritual umenza uTikolosho umenza umoya kuphela umkhovu nawo uwodwa uzizwa nje inyanga zithi zinemkhovu yey ubunye ubumnyama ngokwakheka kwawo ukuze ube physical ngoba kukabili uphakathi kokuthi lapho ke asabulala masakho umkhovu siyathumba thatha ingane encane ingakho imkhovu imngaka ingoba zingane lezi ezithathwayo Nkosi yami zihambe ziyobekwa la ibekwa khona zibulawe ngokomoya not physical bese download umoya thizeni ufakwa ke manje kule nyama ngoba le nyama isaphefumula ayifili umkhovu wakhe ukuthi angifuni ukujula lapho bese kuba ukuthi kumkhovu futhi mawakheka
Umuntu noma inyanga ilala nemfene. Uma ilala nemfene kunesilwane esizalwa umfene bakithi esithi asibo umuntu siphinde sithi sibe yimfene. Sibane leso akusona umuntu, sithathwe leso silwane siyokhuliswa ngamakhubalo thizeni. Ayiprocess leyo yokwakha umkhovu. Ayikho lento yokuthi umuntu uzothwetshulwa afe bese kwakheka umkhovu. No, dekoloshe lo. Kodwa ke angikho lapho. Bengisaveza ukuthi kahle kahle yonke le information esiyithola la ku social media angathi ungayihlunga umuntu. Bafowethu musana ukuphila kakhulu kuma fairy tales. Phila kakhulu kuma magic. Lezo zinto azikho. Yonke lento nawe iba umuntu ibuyisele kwi reality. Uzobona ukuthi le impossible, le ayikho possible. Le iyenzeka, le ayenzeki. Le ukutwala ikhona, le ayenzeki. Zonke lezi ilwana abayishoya abantu bathwalisa ngazo azikho. Ezinye zazo ikhona kodwa ezinye zazo azikho. Kodwa akangikho lapho bengisatheni lento Nkosi yami ifuna ukuthi uqale uyibheke wena njengomuntu. Ingakho ngithi ningayi kubantu abaningi. Angathi ungaqale Nkosi yami uphahle emsamo. Ucele kuyithonga lakho noma ucele esidalweni usitshele ukuthi bomkhulu shingishane ngomoya bomafula kuvaliwe emsini amanye amadoda. Sidlodle nophapha ekhaya. Mina Sibanimani wakwaSibanimani ngiyahlupheka. Ukuhlupheka kwami angikwazi kudalwa yini. Njengoba ngingakwazi nje ngidinga umuntu ozongihlahlubela Nkosi yami. Oyena lo muntu ozongivezela ukuthi njengoba mina ke Sibanimani ngihlupheka ngingasiza ngingalapheka kanjani. Abantu bakini Nkosi yami bazokuvezela. Hayi ukuthi bazokuvezela ngephupho cha. Kodwa bazokhuluma kuwe ngemicabango, bazokhuluma kuwe ngamavili, bazokhuluma kuwe ngabantu abazofika bezongcoma ukuthi azukhona manje uSibanibani oke wangisiza mina la nala nawe angakusiza. Hayi uthi qhamuka umuntu athi ngenza ukuthi umuntu asidayise ngoba manje inyanga seziyasidayisa seyihlambalaza umsebenzi wedlozi ziphathe umsebenzi kamoya sengathi owazo kube ngawona owazo. Bafowethu ngiyacela hlungani abantu enibahambayo. Yazini ukuthi uhamba bani kanjani na kanjani. Wazi ukuthi lo muntu maye umhamba ukabili kuphakathi ukuthi uyokwelapha noma uyokubulala. Umuntu ke mayikubulala akakubulali kuphela physically kodwa uyakubulala nokwamoya. Manje ke babukeli bensika yesizwe TV1 bengicela bakithi ukuthi abantu enibahambayo ake nibabheke ke nibanake lezi zinto abathi bazonenzela zona. Ke nawe ubuyeka le kahle ke uhlale phansi uyiyeke excitement yokuthi uzoba nemali, uyiyeke excitement yokuthi uzoba nezimoto. Ke uhlale phansi uzibuza wena yourself ukuthi when reality comes lento ikhona na noma yikho, ngoba ikhona into ekusathiwa i-reality. Ave bashaya abantu ngoba inyanga iphila kuma fairy tales, abefundisi baphila kuma fairy tales. Ngakho ngithi cela nibahlunge laba bantu, nilazi idlozi, niwazi umoya, nikwazi ukuqonda lento. Ngaleyo ndlela akekho umuntu oyothi ngithwasile engafanele ngithwase. Akekho futhi umuntu oyothi ngidla amagobongo kungafanele, ngoba bakhona abantu abadla amagobongo bafowethu kungafanele bawadla amagobongo. Uthola ukuthi yes ukhona umuntu omngenile, yes kodwa lo muntu akafuni ukudlelwa ngoba bakhona abantu abakwazi ukungena kodwa futhi uthola lo muntu akafuni ukudlelwa igobongo. Unosiko thizeni ekufuna uyomenzela lona ehlathini noma uyomenzela lona emazeni noma umenzele lona la ekhaya. So yonke lento bafethu ngicela niyazi. Mangibuya ke sengizobeke sengihlukanisa ke lemoya ke ngokobundiki nangokwendawo Nkosi yami nangokubungoma nangokubunyango ukuthi
kuyini yonke lento lesichaze nayo ukuthi kwamanje bengisafuna na understand le concept yokuthi yini umoya, yini amadlozi, yini sibonge kakhulu ke kumbukeli wensika yesizwe TV1. Sithembe futhi ukuthi Nkosi yami le video le izokwazi ukubathinta abaningi, finyelele kubantu abaningi abanenkinga abafisa Nkosi yami ukulashwa ngokwe reality, not ngokwe fairy tale, not ngokudayisa lokhu okwenziwayo manje, ngoba abantu bayasidayisa futhi ke Nkosi yami niyabathenga. Angifuni uqamba mama, ake siqale si understand yonke lento ngoba umoya Nkosi yami uya understand oqala. Sithembe ukuthi umbukeli wesizwe wensika yesizwe TV1 uzosubscribe ashare ukuze le video Nkosi yami ikwazi ukuthi ifinyelele Nkosi yami nalabantu abadinga usizo lwangempela, ngoba abantu baningi bahluphekile. Bangahambi abantu bempapathela, abaqale basifunde bona ukuthi bawubani. Yabona umuke wazazi wena ukuthi ubani uqhamukaphi, automatically uzozazi ukuthi uyaphi, sewuyaphuma ke lapho usuyofuna ini usizo. Sibonge kakhulu, sithembe ukuthi izofinyelela kubaningi. Amen. Siyabonga.